Bantu bakithi ake ngibingelele. Our topic says joining secret society. Joining secret society. Sinabantu abaningi okudlaliwe ngabo. I repeat, sinabantu abaningi okudlaliwe ngabo being told ukuthi ba joiniswa i-secret society knowing very well ukuthi ayikho leyo nto. Abantu abazokujoinisa i-secret society, not everybody can do that. Not everybody can do that. There is a place in India. Angizu two. Enye ise Mumbai. Enye ise Mumbai. Kuthiwa Santa Cruz East. Kune Santa Cruz East, kune Santa Cruz West. Santa Cruz East ingaku judge wezitimela. Nomsindo. Hleze kitchen itimela ngase Santa Cruz East. Laphana ke kunesalukwazi responsible for ukufaka abantu underground. Abantu bathi nje bafuna nje ukushona ngaphansi komhlaba. They want to see the unseen, izinto ezingabonwa ngamehlo, bathi banentshisekelo ukuzibona. Silapho ke leso salukwazi sona ke siphethe ke umsebenzi ohlukile abafuna ukujoina, but laba abajoina lapha yana akubo bonke ongakhuluma ngabo, ngoba engafe abafica lapha. I met a lady from Johannesburg. Met a lady from Johannesburg, others from Botswana. Bewuthatha ke izinto zomkhathi. Mase kuzothi ke wena njoba uthi uyafuna ukujoiniswa lento le, kunebhayi engeke ngilifake eli-orange, anganoma uyalazi na. Liba orange, wena uma ubheka ungayitshethi lamabhayi amandiya. Kanti hayi wonke amandiya afaka lamabhayi, awafaka lamabhayi ahlukene. Kukhona eli-orange, kukhona eli-green. Thereafter kunendawo ese-Iraq, eBaghdad. Khona uma uye khona bakunika ibhayi eli-green oligaxa njengesikhafu, yabo liyisikhafu, kahle isikhafu vese. Angaze ke ngiyeke eBaghdad. EBaghdad nginento efuze ngiye ngibuye ngibake izinto esikalini, angakayithembi eBaghdad. Believe you me, angakabi sure ngeBaghdad ukuthi I really want to go there. Angakayithembi. We will die, but anginayo sure ukuthi I want to expose myself to something that may kill me. Angakabi nayo sure yaleyo nto leyo. Thereafter mase kuzothi wena othi ufuna okuneyesibili ke India. Kukhona ke isibili se-India. Ubumfika eNew Delhi, uthatha ibhasi, uthatha iqashe imoto, noma uthatha ibhanoyi, noma uthatha isitimela uye kwiprovince ekuthiwa iRajasthan. Uma ufika kule province usuke uya kwidolobha ekuthiwa iJaipur. Uma usufike lo dolobha ekuthiwa iJaipur, ukusuka eNew Delhi uya eJaipur, it's about 420 kilometers. You can always check now ku-Google ngendlela yakho. It's about 420 kilometers. Uma usufikile lapho uzobe usuthatha futhi enye i-transport ikuse eAjmeri. I-Ajmeri city, it is another 120 kilometers. Where is Rajasthan, Babu Dokotela? Rajasthan, it's a province that is bordering Pakistan and India. Pakistan and India. It's a desert. Quite very hot. Uyazi laphana ngihamba nale nyanga, khona inyanga eke ngishuthe nale kuthiwa uMajozi. When we were in Jaipur, sabona izinto lana kuthina ongelulu ukuthi uzibona. Bazifuyile, like serious, bazifuyile. Inyengelezi emandiyeni, it's one of the things abanayo emathempelini naso. Lento ihlala kunethempelana elingaka nje elinonkulunkulu ke laba bakhona abancane. Lezi lwane ihlala lapho ke. Wabuza uMajozi ukuthi, sorry ukusenze igama lakhe kwi-channel yami ngamtshela. Wabuza uMajozi, "Msholo yini lento?" Ngithi mina ibukisisa kahle uthini le. Ngathi mina uyibona lento uthi inyengelezi. Wathi nawe uyabona ukuthi manje bengenayisho. Inyengelezi phambi kwabantu. Ngathi mina kunjalo kusese India la. Ya engisho ukuthi uma ususeJaipur
so 120 kilometers usuya kuphi usiye India musufika usuya Ajmer City musufika Ajmer City kune lake esibizwa ukuthi Anasaga Lake usaga khona no GAR gcina Anasaga Lake. Within the lake there's an island. Kulo island kunamaqiniso. Kunezikebheke ezihambisa abantu khona. It's 250 uma uyi-foreigner. Yeah, ama-foreigners 250. Ngoba bangena umuthi nje onayo i-ID ufuna i-passport. Babhale futhi foreigners 250 ayikho indlela. Then uma usuyaya-ke lapho-ke. Nalapho futhi kunamaqiniso lapho. Mase kuzoba khona enye indawo Ajmer City futhi. Le ndawo isentabeni iphezulu. It is 1 hour 30 minute walking on foot. Umungu wase India kodwa. Mina njengoba udokotela I'm looking at 3 hours khopha la ndawo. Because labantu base India bafana nabantu base Malawi. They are very thin, they are very tough. They walk very fast. Like seriously fast. Mina I walk fast. Ngeke futhi ungifice mungijaha ngenhliziyo kodwa. And thereafter le ndawo uma uya kuyona, this is on record. Uma uya kuyona le ndawo le sasihamba nomajozi saya ngamosi umajozi kule ndawo. Le ntaba iphezulu. Did I walk 1 hour 30 minutes angizange ngenze lento le mina. Ngathatha imoto. Imoto yakhona ke imihamba ke iyayizungeza lentaba kanje. Iyayizungeza lentaba izungeze. And ubone futhi ukuthi njengoba ziphambana kumgaqo la eSouth Africa u1 lane. EIndia kuphambana imoto eziwu2 kulo 1 lane. If ungathiwa le moto esiphambana nayo isuyisela ngale we will never make it. We will never make it. Then again niyakhuphuka ke lana ke nikhuphuka ngemoto imoto ikhuphuka 30 minutes izifike ke phezulu. Ispeed travel at 10 to 20 kilometers per hour. Ngeke ikwazi ukufika ku50 kanjalo kancane ngoba bafuna ibuye idede lezinye iqhamuka kanjalo iziyophuma ke phezulu ke. Laphana ke uma usufika ke laphana ke nakhona ke kunamaqiniso ke akhona ke. Laphana kunethempeli elikhona elakhiwe umuntu wayesuka eBaghdad kushuthi wayemhlophe eHunyasi wafika wakhala ithempeli ke lelike. Lela thempeli lehlala amagunya ke. Thereafter uma ufika laphana ke uyenziswa ke lezi zinto ke. Kuzofuna kanazi lento esiKristu sathi ngicabanga ukuthi nako kuyadlalwa. Uma sekuthi mhlambe uphiso kochama ukuthi uhamba uchama lapha. Uthi uphiso wobhosha kuthiwa la uchama khona abobhosha khona futhi. Uthi hayi bobo futhi i-toilet kuthiwa you go there. Laphana bakithi ezinye izinto ufuna nganitshela sidluleni lapho. Mase kuzoba khona ke indawo ke ese-Ajmer ke futhi ke. Yana ukuthi azikho right ezinye izinto. Mase kuzothi ke wena uthi ufuna ukujoina i-Secret Society kunomkhathi ongena kona ekuthiwa KGN Khwaja Garup Nawaz. Ikhodi yakhe ithi 786. Ngeke ngikufundise ngalonto leyo. Lezi zinto lezi zibalekile ukuthi uzazike. Ngoba uma ungazazi udlala abantu bekuvimba endleleni bethi banokuthi even ama-ring lawa adayiswayo. Ama-ring they deserve ukuthi asiwe kwi-shrine. I-shrine enamandla in Johannesburg ise-Benoni and Germiston. Those are powerful shrines. One in Ladysmith, one in Maritzburg, and the biggest in KZN, it is in Durban. It is in Durban, endaweni ekuthiwa iseBrea. Ngeke ngisho igama layo ukuthi usibani bani. Mase yibe Durban North, enyibe seSherwood. Ayi-Trinity ame kanje. Powerful. Mwenza umuntu iring funa uyihambise kulama shrine omathathu. Uyihambisa mina le bhaye engiligaxa la lesikhafu sihamba lama shrine omathathu if ngibona into zami zehla because lama shrine omathathu icode yawo 768 wonke. What I mean wonke a reporter kwi Khwaja Garup Nawaz in India.
le bhayi mina ngalithatha kwe-KGN e-India ngoba ngangithatha umsebenzi and abantu abane-footage yami ku-Facebook khona into abangabona ngangiyithwele kanje khona into abayibona ngangiyithwele ngangithatha ubufakazi amaqiniso lezi zinto lezi kuzofuza ukuthi nizazi ngoba nizodlala abantu bentshela yonke into umsangano lena bentshela lokhu bentshela lokhu yeah, this is Babu Dotela wesizwe Bojalo mfana uHleja Khehle umzulu amancinyisi. Ngizofuna ukuthi ke ngikhulumeke lento leyo. Siyafisa ukubona abantu besizakala but abantu abaningi they are pledging us ukuthi senze into engekho. Bathi bafuna umuthi welotho. Babu Dotela has never said unomuthi welotho. Ngizocela ukuthi kubantu abane mindset and mentality yemithi welotho they must just try something else. Because uBabu Dotela has never said unomuthi welotho. Mina ngifuna ukuthi umuze kuBabu Dotela be conscious and understand ukuthi yini ozoyifuna kuBabu Dotela. Ngoba as inyanga afuneka ukuthi ngidefende yonke into omsangano. I repeat, umuze kuBabu Dotela njengenyanga angingezi mina ngizodefenda yonke into engenasidingo. Into ekhona kuBabu Dotela into possible now oyibona it does make sense. But le wena othi Babu Dotela onayo umuthi wePowerball mina ekulapheni kwami ngaze ngibone even igxolo lePowerball ehlathini igxozo leLotto Plus igxobo lokuthi angikaze ngilibone mhlambe ke kubantu ababukayo la kwi-podcast abayibangathi hayi Babu Dotela namanga likhona igxolo lePowerball mina ngoba Babu Dotela that is why uma ufuna into enjengalezo ngiyakucela ukuthi hamba uye kwabanye abantu mhlambe bazokwenzela into engifuna ukukunika yona ngifuna ukukunika usigwili ngifuna ukukunika usigwili with understanding ukuthi yini lento oyithathayo yabo uma unikwa usigwili ufuna sazi sikunika umabhebeza yini lento oyithathayo ngoba lezi zinto lezi abantu abatshelwa abazi bathathana uthatha umabhebeza obhebeza imali ubhebezela abafazi namadoda awazi ukuthi into oyithathayo uthatha umwana mpepho utikolosha but ufuna utshelwe lo tikolosha ukuthi uzowenza kanjani ukuthi ubone ufuna ukugcatshwa ngomwana nkala inyanga izokunika umwana mpepho ingenawo umwana nkala avuka utikolosha uphinde ungawuboni futhi uma usuthi idlale ngapha because kunomuthi ofuna uqala ugcatshwe ngawo ukuze ukwazi ukubona lo muthi kuthiwa umwana nkala comes to umabhebeza obhebeza imali abafazi namadoda umabhebeza unamasiko akhona kunezinto umabhebeza angazifuni abantu abeze kuBabu Dotela bezobhebeza imali bebhebezela umabhebeza obhebezela imali abafazi namadoda ngikwenzela mina i-test iqala ukuprove ukuthi umabhebeza lo akona amanzi ngesikhathi sesimfida ukudla kwakhe umabhebeza kufuze ukuthi ngintante ngaphezulu yini Babu Dotela into oyifida umabhebeza nginika ushukela ngesikhathi ushukela ngakini hamba nawo utest ekhaya ushukela ubone uma ufaka emanzini ushukela uyantanta yini ukhe nje ispoon sashukela usithele kanje ubothi izontanta yini kodwa uma ufida umabhebeza uyantanta ushukela like floating like seriously floating you can even pick it up uma uthi ufuna uyantanta umabhebeza esawudla uyawudla kancane engisho ukuthi umabhebeza into ephilayo engisho ukuthi akufuneka unikeze into uma unikwa usigwili unikwa ikhanda legusha unikwa iqiniso usigwili loyo kunomsebenzi kuthiwa isandla semali asisikhiphi-ke noma ubani sisikhiphela strictly umuntu onebhizinisi kuphela kunesandla sokuphatha imali esigcatshwa la umuntu strictly othi unebhizinisi umuntu hayi mina Babu Dotela nginayo imali ngicela unginike umsebenzi osandla semali unayiphi ibhizinisi yiyo lento edawuthi manje nikhokhe imali enyangeni ningazi nikhokhela nikhokhela ukuthi ngoba unemali uyithathile leyo nto emva kwaloko ayisakusizi lo nyanga kusho ukuthi isiskemile ikusema nje wena uthe unani ushila uthi awunalutho yakunikelani pho lento lo ngoba umunike isandla semali sinemfihlo ekhona kodwa funa sigcatshwelana bese kube khona into yakhona engashiyo ke lana isandla semali uma usithole Fryhead angazi nami bayithola plan kodwa umzila uqhamuke Fryhead siza la kuthina bese sihlanganisa kahle ngemaqiniso bese siyasicabake bese sicontrol empangeni bese sicontrol empangeni
bese sifika la kubabudodela sesihlambulukile engisho ukuthi lezi zinto lezi nini vese nekudlalwe ngani nivume noma yini please don't say yes kuyo yonke into engekho. This is Babu Hotel Boys is Bojalo mfana umdleja kahle umzulu amancinisa ngisolo futhi ngixolisi. This is our end our topic and our show. Ngiyabonga kakhulu. This is our century. Sesiqedile siyabonga goodbye ngiyanthanda ni bahle nonke. Limpopo I am coming. I repeat Limpopo I am coming in Zanin. Yes. Ngizodla namathumbu emathumbu enkukhu yini stiff pap. Oh yes, I'm going to eat that. Libohoma I'm coming. I'm going to learn what do you call it? No, it's inyanga isikhuluma isivenda. Inyanga isikhuluma isivenda. Hayi ngeke sikufundele ukukhuluma isivenda. I'm coming to learn what do you speak in Liboho? Oh, ispedi. Yeah, they speak pedi. And then go to Draikop. Where is Draikop? Draikop, it is in... Where is Draikop? Who knows Draikop? And now, they say go to Ubamba. But I went Draikop as well. Asibonaneni ahlanganeni. This is Babu Hotel. This is Bojalo mfana umdleja kahle umlungu. See you in Limpopo. Thank you very much. Goodbye.